Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Enhla nasezantsi empumalanga nasentshonalanga ngomhlaba wonke jikelele sibingelele kumuntu oqala ngqa ukubukela uSiya Viva TV1 bese sibingelela kubona bonke abantu abahlezi bekanye nathi la sisho khona sithi iziko labelaphi elami igama ngo MC Pholobasi ishidela imhlophe fuze fulela umashema ahlangatha azoshumayela upropaganda yasabeka bathi sixhivize singasuki urapper ngowarapelo lovento minza oqede balewo bonke babuya babuza abantu mapholo bakwenze njani wakadla ngeinduku singayiphethe ngabatshena nathi umthambo wegazi leintomzanga kini ezayizolahla uBeetroot emashithi namhlopha kithi kodulela umfoka aqhula amaqhula mntombo yaqhula emzini yasibaleka nebhitikothi lengane bathi umngcwabo uhlehlile uzube ngesonto elizayo wena ubusuthi ugebhela amasaladi shame disappoint inkunzi emafako kwengwidla ngamabala umfana ofika wabashaya waphindwa wabashaya bathi besabheka okunye waphindwa wathi na into enifanele nina wabashaya futhi bavuma bonke ukuthi iscore sesimane sacaca ngokusobala ukuthi 3-0 score injalo indaba angihambi ngedwa namhlanje ngihamba nodokotela omkhulu udokotela uMakhosi Mngoma owaziwa kakhulu ngodlozi labadala asikwamukele gogo sikubingelele emagcekeni akongcobo sikubona ufika wenza izimanga ujabulisa umphakathi engakhelene nawo awugcini lapho uthi hey kune surprise ekhona la engiza nayo kodwa ngifuni sithi singene kuyo ngifuna nje singene egameni elithi ukubekezela ungaka cishe lo siqalile sekunamahora ngaphezulu kwamane ukhona kanye nathi ujabula nabantu sikubona uphakela isizwe sala Econopia uthi uSiya Viva TV1 ngiwazela wena kanye nomakhelwane wakho kanye nabantu ohlala kanye nabo hlamba ke sibuke uthando olungaka bese usinikeza inhloso yosuku la namhlanje. Ngiyabingelela kakhulu iningizimu Afrika yonke ngibingelela nomuzi wasekhaya kaNgcobo MC Pholobasi ngiyabingelela nakubona abahlali bami enkade ngifikile ngihleli nabo kuyintokozo kakhulu ukuthi ngibonga abahlali kuqala ebesihlale nabo ukuthi bakhe eduze kaBaba uNgcobo okuyena umuntu ongimbone nothando kubantu ngokuba kwakhe nothando kubantu nami ngiye ngafisa ukuthi angibe seduze nokubonga ngibe seduze futhi nabantu yena seduze nabo so ngiyabonga kakhulu emphakathini ngibonga kunina nonke izwe lonke umhlaba wonke amakumba Baba uNgcobo ngiyabonga kakhulu Gogo sengisebenze nezinyanga eziningi ezinye zingihlibukile ezinye iqhubekile zahlala nami mhlambe ngeyibomu mawungase usinikeze isithombe esisobasobala yini lengaka ekwenza ukuthi uqhubeke ube nentshisekelo yokuenjoy ama benefits akaSiya Viva TV1 nokuthi uqhubeke nawe unikezele ipower yakho kwaSiya Viva TV1 okokuqala nje MC ukubekezelelana mina nawo okokuqala lokho kwesibili ukusizakala kwabantu okubalekile phela engicabanga ukuthi ikona okusidale saze sazana no MC ikona ukubekezelelana kwethu nokusizakala futhi kwabantu kungakho namhlanje ngila kuSiya Viva TV1 ukuzothi ayiphambili Pholobasi ngamandla onawo phambili MC Pholobasi ngosizo onalo kubantu hayi ukusizakala kwenyanga mina angibongi Baba uNgcobo ukusizakala kwenyanga kodwa ngibonga ukusizakala kwabantu ngoba umuntu oseThailand engimlaphayo ubezongithola kuphi ukube wena bewungekho umuntu oseCape Town omunye ubezongithola kuphi kube lulu kusenzele indlela zokuxhumana kungakho namhlanje ngithi mina kubalekile ngithi thank you kakhulu kuwe ngokusiza kwakhe abantu injongo yami ukuthi wena usiza abantu ukuthi basizakale ngathi thina inyanga Gogo uzokhumbula day 1 ngifike ekhaya lakho wawazi mina ukuthi ngiyitshena kabi kunezinto engingazifuni nje angifune ukuhlolelwa angifune ukunikwa ini kodwa wathi namhlanje wena uzokwenza unikezwe lento ongayifunike kodwa umehluko ukuthi ngizokunika ngenye indlela ehlukile wahlala nami phansi wangitshena into oyibone esibukweni sakho ngami wasuthi uzobe uqala njengevula ndlela ukuphemba loyo mlilo loyo ukuthi ngelinye ilanga ngiyibone ngumuntu oneplaza namhlanje emva kwakho ngibona wenze ngamawala noma wenze kakhulu mhlamba sikhumbuzana
ufikile la ekhaya uzongipha insada yezimbuzi wafika la ekhaya uzongipha inkomo kodwa kushiyana unyaka ukuthi kulonyaka unginike yodwa kulonyaka unginike yodwa namhlanje sibona uza njengomlilo wequbula usithatha usibeke kungani sibona nazi inkomo egcekeni nanokuthi kungani namhlanje sithi inkomo singasho ukuthi inkomo baba Mapholoba uma nginokuphupha leli khehle ngaliphupha lithi angikunikeze ufuye ukuze ukhule wakhe ubunsizwa noba ubufana bakho basekhaya nje ukhulu beyindoda inhliziyo yami yalandela ngenhlanhla nangebhadi ngiyahamba ngizama ukubheka ukuthi iyakhula yini imfuyo kuwena noma mhlambe ayikhuli ngalendlela engifisa ngayo ingakho namhlanje ngithe angiphathe inkosikazi ngiphathe indoda khona ngizobe sengibona ukuthi kanti kuzophinda kumephi ke futhi ukuthi lesibaya salelikhehla sikhule ngenye indlela angifuni ukubonga ngemali ngoba imali uzoyidla iqede ungayikhombi but inkomo uzoyikhomba mhlawumbe iminyaka ingazi bemithathu ukhomba kakhulu inkomo kodwa ngifisa ukubonga kakhulu ngifisa ukubonga umyeni wami ubaba uSimelane because ngumuntu wesifazane oshadile umuntu wesifazane nje alright ohlala ekhaya lakhe kodwa isupport yakhe ubaba uSimelane inkulu kakhulu ozomunye umuntu angabuka athi awuyindaba ufuna ukuthatha inkomo zami uyopha enye indoda but yena uthi hayi ngiyawabona amandla kunalokho anginike inkuthala lokho okucabangayo nalokho kushiwe idlozi lakho ngifuna ukukusupporta khona asahambe nami ngizokuphelezela naye ukhona ngizokuphelezela ngiyofika kuMapholoba ngifike ngikubukele ngikubone ukwenza ngempela lokho the uthunywe kona ukuthi ukwenza ukupha umuntu ke kufana nokuthi ufaka isandla ephaketheni kodwa ulahli kunalokho ujikjele ngasenhla wabamba ngezansi ngenye indlela ubaba Mapholoba ezintweni asezenzile kimi thank you omncane ngiye ngibona abanye bebonga ngeemoto ngithi ke mina hayi angifisi ukufana nokubonga ngemoto because mina ngimncanyana okwami but lokho ngikuphethe okuvela othandweni nasekuvele edalweni zami ekuvele nethuneni zami zokukhuleka ngifisa ukuthi uqhubekele phambili noma ngaze ngikufica unamakhosikazi awu5 ngenxa ukuthi uthatha inkomo wahamba wayolobola unkosikazi because zona zizokwazi ukubuyisa unkosikazi zizokwazi ukubuyisa ingcebo mase uthi usulambe kakhulu uthi angidayisa inkomo bese ekhaya kuyadliwa kanti imali uzothatha u10,000 namhlanje udle uqede but baba Mapholoba ngiyabonga kakhulu mfowethu kuyintokozo kakhulu gogo amazwi wakho ngaso sonke isikhathi mina yangakha ngiye ngikukhumbule ngiseyinsukwini zobunzima ngingabheke imali kodwa ngithi ngakhuluma nawe ngizosibona isibani ngizobona umehluko awusithatha usibeke esigabeni esimqoka kakhulu gogo ngiyazi mina ukuthi uma ulula isandla la ekhaya inhloso yakho kusuka ukuthi akube khona umehluko empilweni yami kodwa ngiye ngingabi nomona bese ngithi ngiyakucela ukuthi ungagcini kumina lo mona ngikubambe ngikuphoqeroze ngicindezela ukuthi ngiyacela phela usikhulekele edlozini ukuthi abantu abake bethola izinto ezikumanana phansi kunento ethi kimi salukwazi kade wagcina dlozi ukunikeza abantu into yabo kunabantu abangathatha entweni abathi thina singaba mhlambe no 3.5 abanye bathi singaba na 4.5 abanye bathi singaba na 5,000 azikho yini ilokotho nobuhlo obuthile ongakwazi ukuthi ubuxoxe nathi ngamakhasimende akwamngoma kanye nabantu abaqala nga ukubukela le video abathi thina siyafuna ukuya kwamakhosi imngoma siyosizakala kodwa izinyanga sezabiza izumbulo ispecial nje esingaba khona for abantu ngithi ngijabula nabo bejabule baba Mapholoba ayalibuyi lambatha angeke ngize ngisho ukuthi ngeke ngibasiza abantu kuyintokozo kakhulu ukulekelela abanye abantu abasuke bexakekile siyabiza kakhulu egodlweni baba Mapholoba ngenxa yabo umuthi mina ke ngibuye nguthathe emazweni angaphandle kakhulu mangiyogaya kodwa nginaso isifiso sithi kuJuly asibaphe baba Mapholoba abafowethu ispecial mawukhumbula eqaleni ngeke ngabanikeze sesipokwe lese bengibizele sona uCozini FM kuthiwa ngichaze ngethambo ngichaze ngale sipoko because kwakhona wayesindile sesimhlupha iminyaka so kunge ngabapha abafethu okwesipoko ngabapha futhi okwesilwane ngicela ukuhlehlela enhlanhleni baba Mapholoba
kubantu abavaliwe. Kunabantu akade be-rich, be-right, beney'moto, benempilo ehambayo. Yaphela leyo mpilo yaphinda phansi. Abanye bafisa ukusuka phansi baye phezulu. Abanye basuka phezulu sebephansi bafuna ukubuyela labekade bekhona. Ngicela ukwenza leso special Baba Mapholoba kulabo bantu abaxakeke kanjalo. Ngithanda la into ethi uMapholoba uthe mayikhuleka wangamzwela kude. Hayi ngoba ngingcono kodwa into emqoka kuwena abantu bakho. Ngiyafisa ukuthi sisela nje sibanikeze inamba ekuyiyona abangakwazi ukubhalisela ukuthi hayi nami gogo ngizobe ngikhona nami gogo ngiyafuna ukuba khona. Ngisebenzisa inamba ezimbili manje eyokuqala ejwayelekile u078 544 1736. Yes. Eyesibili it is 069 233 1536. Lezi inombolo ugogo akafuna imali ozomfakela yona kaPhephe Shoprite kuphi. Into ayifuna kuwena ukuthi umfonele uma kunezivumelwano eniba nazo, ngena na kwi-video call ubone ukuthi uyena ngempela yini bese ke kuyima wenza into ehlangene nemali. Ugogo ukholelwa kakhulu umuntu ozofika kuphi esigodlweni. Zonke ingxoxo zenu iqale khona esigodlweni. Konje uthe uhlola ngamalini gogo? Sihlola ngo250 asikakanyuki. Only 250 rand mawufika esigodlweni kodwa ngiyazi ukuthi ubuye uhlole futhi nasocingweni. Mawuhlola ocingweni amanani akhona ayathini? Kuba u500 rand ukuhlolwa ocingweni. Ku500 rand ukuthi akuhlolele ocingweni. Uzokhumbula ke lapho ngasekhaya ukuthi akufani noma usufika ekhaya noma useyintabeni ngoba ufoshwa ngendlela ehlukile. Ula noma ule kude. Kodwa indaba emqoka ithi masithi uJuly okusho ukuthi abantu bengakwazi ukuqongelela kusuka manje njoba sikhuluma kuApril kubheke kuMay kuJune kuJuly. Mhlambe nani elingakanani abantu abangaliqongelela nje asithe lokubhuka nje siqale ngelokubhuka nje ubhuka ngamalini? Bengicela Baba Mapholoba ukuthi ku 4.5 engizobiza uyibooking ilo 500 oseceleni. Should njengamanje umuntu ushayela inamba ethi it is 078 544 1736. Usethi mina u500 nguphethe ngesandla khona ungakahlangana u4000. Ngicela ukubhuka gogo. Ugogo bese ama-means akhe indlela zakhe zokukhuluma netho ukuthi lo muntu osebhukile akasizakala athola imali agcina afikile. Thokoza. Ichini yesibili gogo. u069 233 1566. 66. Mina into ebengayisho kule game ake siphelezelane. Kulesi specially ngiyobe ngikhona ngihleli kanye nawe. Ngilinde ukuthi ugogo akusize uhambe ekhaya. Lento ake siyenze ngendlela ehlukile. Ake sinika amandla neqiniso. Yonke into ibe transparent. Njoba kwehliselwa nina amanani, ake niyeke ukubuka manje ukuthi ngoba lapha yakwaba yikakici nala kuzobe inkici noma ngashayeka lapha nala ngizoshayeka. Buka ukuthi udingani, uthenjisweni, isikhathi sini, mhlambe wabela ukuthi wena ukwazi ukusizakala. Yazi into engithitha gogo yini? Ile ukuthi sikhuluma ngale mina sengihlushwa abantu abamodern 50 bafuna njalo ngibikela ukuthi abantu bafuna special. uJuly iyona nyanga ebekiwe. Ake sikunikeze isithombe ke manje senele. Cishe ama date akhona gogo nekuyiwona ngasebenziseka ilama date aqondene nempela nyanga. Okay. Shuthi umuntu nomuntu uyeza ishe kuma period uyeza noma eshonelwe zikhona nizinsiko zokudlula kulezo zimo enjalo. Ngeke uma eshonelwe eza kuthatha inhlanhla ayingeke kunzima. Okay. Lo sesikhathini nakuyena kunzima. Uthini ngaba kade bese konzweni ngoba baxwayiswanga ngenkonzo? Into eyinkinga ukuthi enhlanhleni siya ezibeni sami. Okay. Iziba sami ke siya sinenkinga nyanyana. Dinga ukuthi umuntu ahlanzeke ngokwanele. Bengifisa ukuthi mhlambe mayefuna usizo ngempela umuntu mhlambe akugweme ukuthi aye kumkhwenyana wakhe ngalezo ikhathi mhlambe lama 2 days anyana ezoya kuthini ukuze sikwazi ukumsebenza kungekho ubutha nobubo obusondele kuyena. Makhosi Mngoma use KZN eDurban endaweni ebizwa ngokuthi se Adams.
isitopi ikwamcineka eposini asambeni ke siye khona inombolo nazi ziyagijima ama date nanka yagijima mina nawe siyobe sindawonye siyabonga gogo Siyabonga kakhulu bafethu. Incwadi le yabapholo athi mahamba la emgaqweni ngoba inkomo ayintshontshwanga. oh yes Kumele ukuthi mehamba hambe ngiyabona la ngesiqiniseko angahlushwa yiphoyisa endleleni yakhe. gogo uthi la isipho lesi Ayisipho uthi naye futhi nencwadi yokuthi ungahlushwa ungahlushwa endleleni ukhona ukuhamba ufike ekhaya ushisa impepho uthi ngithe ngicela lemfuyo yande ngicela nokubona ke amakhosikazi ekhaya. Siyabonga kakhulu eSouth Africa kuyona yonke izwe. Siyabonga kakhulu Usifusise kakhulu gogo ikwandisele nomndeni wakho wonke ninabe kuvuleke yonke into njengoba na uhlezi uvulela abantu. Kuyasibongisa kakhulu singongcobo singofuze sithi nakuwena kukhanya enhlanhla ibe sobala okade ngingakenzeki ukukwehlele nawe okade kukhona kuphinda phindeke akuyona into encane le. uJehova uyobuyela kuwe nezinyanya zakho ziyobuyela kuwe nezakithi uqobo ziyobe ikhasa egcekeni zizokunika konke okufanele. Siyabonga kakhulu ayandele bani lento kodwa ngenxa yenu babukeli baka Siyaviva TV1 namhlanje ugogo ufikile uzothi akathi uMapholo bejabula kodwa uyavuma futhi lana ukuthi nijatshuliswe ngoJuly ispecial nanka ama date nazi inombolo sibonane kwivideo elandelayo. Thokoza siyabonga kakhulu.